Ngithande ke babukeli ukuthi nginibingelele ngiphinde ke futhi nginamukele khona la kuZimi Live sengiphinde ngabuya ke futhi nezama telenovela hlala nami nje ngikuzele nazo. So namhlanje ngiphethe amateaser ozalo izinto nje okumele kuyilindele lapha kuZalo kulona ke leli week esikulona. So ngizoqala ngendaba ke thinta ubabusizwe naye ke lapha uNkunzi. Kumathiza baveza ukuthi ke ubabusizwe uzokhansela ke onke ama development projects alinkwe naye kuNkunzi lapha eNdlende. And lokho ekuzoshaqisa kakhulu umkhandlu waseNdlende. Baphinde baveza ukuthi ke uNokuthula benaye kumkhize bazorealize ukuthi ke yonke lento eyenziwa uyena kubabusizwe njengoba ke ezobe khansela yonke into ke linkwe noNkunzi lapha eNdlende uzobe ngenzi ngoba nakhe nendaba nomphakathi kodwa kuzobenza ngoba nakho enenzondo. Babeke sebeveza ukuthi ke uNokuthula uzozama ukuthi kemele umphakathi ende usave kuyo yonke ke lento ezobeka isiyenziwe nguyena kubabusizwe. Ngidlule ngilapha kuNkunzi baveza ukuthi ke impilo ke izoqhubeka ibenzima ke for yena kuNkunzi njengoba kubabusizwe ezofika ke lapha ejele ephetheke indaba engezinhle for yena kuNkunzi enilezo indaba ke izoshintsha izinto eziningi. Endokunye ke lambukela bakuvezile baveza ukuthi ke uNkazimulo uzohamba ke lapha kuNkunzi eyozincengela kodwa kuNkunzi uzobe ngafuni lutho emhlanganisa naye. Sengiphetha ke lambukeli baveza ukuthi ke uNkunzi uzogcina ke ethathe isinqumo esinzima isinqumo esoshintsha ke izinto eziningi ukuthi ke khone ukuziphiniselela ezitheni zakhe. Ngiye lapha kulili la baveza ukuthi ke uNonka uzomnqabela kulili ukuthi ke ubona unjeza lapha esibhedlela. Ngapha esayidini uMbatha uzomema kubabekazi ukuthi ke bezoba nelunch bonke kanye naye ke lapha uLadlamini. Aphelalana ke mbukela amathiza akakulona leli week alokuzalo ngiyophinda ke futhi ngibuye namanye ake ngithi ke nje danke ngiyazi bongela.